uMakhumalo is one wife. Sobabili ebesibambisene sakhisana. I've seen a lot of instances, Mtombeni, where he had to pull you in to protect you, ngoba ebona ukuthi focus in other areas of your development. You would listen to her, you'd sit her down, and between the two of you, great things happened. Uthi Makhumalo ucabanga ukuthi ngimkhulu ungamkhohlwa umseleko. Into engenze ngibe emkhulu umseleko. Angimsoli ngokungilahla because iyona ndlela abona ngayo ukuthi kufanele kwenziwe kanjani. Ukuthi uhambe waya ku social media mhlawumbe wathi wena noMakhumalo the right ningabaxoxa. What was the intention behind it? I realize ukuthi abantu they misunderstood into ebengiyisho ngathi ngifuna uku-addressa yona. So ngiyi-addressile isaphezulu. Obviously ngangazi ukuthi even noma ngingayi-addressanga ngeke izilaste u-2-3 days. Ungalibuki kukhona asinikeza kona ukuthi siphile ungakubuka kanjalo. Kubuke ekuhlulekeni kwakhe ukusinikeza something yokugcina yokuvikela lo muzi lento esamlethela yona la because asemlethelanga lento le ayenza lento ayenzayo you by the way into esamlethela yona ile engakwazi ukuyenza. Kusho mina ukuthi uhlulekile wena. You did say Angithi uthi kusho mina ukuthi uhlulekile. Okay kusho mina. Wena uhlulekanga. ufuna mina ngivumelane nawe ukuthi No, ngifuna uvumelane nami. Ngifuna uthi awuhlulekanga. Ungathi mina ngithena wena uhlulekile. And ngangeke ngikhulume kwi-public ngokuthi asikho right. Ngoba sikaze sitshele i-public ukuthi asikho right. So that is why ngathi is right. If the new Mtombeni is going to remain like that, kusho ukuthi bandla angazi umcela. Leyo decision engayithathayo ukuthi wena ngikwenza unkosikazi ingoba isithembe sami. Manje wena ufuna ukungitshela esithembweni sami ukuthi angisenze kanje ngisenze kanje. Ngikwazi ukuya kwakho. awufuna ukuya kwami Mthombeni. Ngithi manje ngifuna Akusa izinto zenzeka nje ngendlela ofuna ngayo. It's very difficult ukuthandana noMakhumalo. It's the most difficult thing ukuthandana noMakhumalo. Kunezinto engathi mangabe ngizikhuluma nawe la ubona ukuthi le ndoda leyithwele kanzima kodwa angikho lapho. One day kodwa ngiyofika kwifamily yakhe njobe ingasangifuni nje ngiyofika ngizikhulume lezo zinto bese ngibuza ubaba Khumalo ukuthi wena wawuzozimela in lezi uMakhumalo njengoba kucatshanga ukuthi ngathi ulimele akulona iqiniso lelo. Uhlongwa qobo lwakhe kunezinto ayetshela mina azaziyo ngoMakhumalo whether lezo zinto zisendleleni efanele noma zikho endleleni efanele. Mina engingakwenzanga kuphela ukuthi angikaze ngiwuvala umnyango ngithi yazi Makhumalo lento yenzile ayifanele ukuthi ungabizwa ngonkosikazi walena. Angikaze ngikwenza. uMakhumalo uqale kahle kodwa ungathi mdidisile lento okufika ka number 5. Yeah. Khona la imphule khona umoya yase wayishiya indawo yakhe. Yeah, no, into esibangayo noMakhumalo uthi kwangafanele ngithatha unumber 5 endaweni. Yona into esibangayo. Didekile kakhulu uMakhumalo Mthombeni. Uyambona ukuthi uphazamisekile umoya wakhe wonakele. Maqeda ukudlala ishow, I think I didn't take it too well. I felt like the whole season Mtombeni was on my case. I went into depression. For over 2 weeks I wasn't eating at all. I had chest pains. I was not okay, and at some point I felt ukuthi I'm going to die. I was depressed. I was in a very dark place. I almost didn't make it. uMakhumalo ukuthi ulimele kanjani number 3 noma number 4 esithembweni because wagana indoda eganiwe into okufundiseka ne-background avibalekile. Umuntu kwakufune esuka kubo abechazeliwe ukuthi uyogana indoda iyahlonishwa noma ngaba uvumelani nayo. Usaqhubeka uMthombeni nokudelela abantu basekhaya. Mthombeni vele umndeni wamaboni. Mthombeni, one thing that he wants, ufuna ukubona umuntu right kodwa right angekho willing ukulekelela ukuthi kufikwe kuwona. Kahlehle ufuna udecide ukuthi uyaba right or not ngoba mina ngeke ngishike kuloku wami. Mawuthi angikho right
hayi sekuphelile hlala la uhleli khona ngoba ukho right nama-actings. Siyaketshana kakhulu and uhlezi mengabe udila naye kumele uhambe kuma-eggshells. So nje ukuhlala naye nokukhuluma naye ngiyazama ukuku-avoida because ngiyabona ukuthi hayi kungazi ukuthi inyanga yakhe ithe mina wamgulisa njengoba eshawa i-stroke. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi mina noMakhumalo sinongaboni ngasolinye okwenza ngingakwazi ukufika kwakhe. Noma singangavumelani ngokuthi kufanele kwenzekeni phakathi komuzi, but fanele sivumelane ngokuthi mina ngiyindoda yena unkosikazi. And uMakhumalo angafuni ukuthi mina ngibone ngathi I'm less of a man. Indoda sekuthi ukuthi simnikeze ama platform, ukuthi simdedele, ukuthi amanage wonke lama business. I think lokho kumenza azibone eyona yonke into ongayicabanga. She feels ukuthi she's bigger than any other person. Ngenxa ukuthi uthola imali lapha eningi, uthola exposure eningi. So laba ababukele phansi, nami angibukele phansi. Kanti uyithola lento ngoba ungumesi simseleni. Nokuthi kungathi khona ukuzwana, kungazi ukuthi siyaxovana nje futhi kwakhona ngamanje. Choosing my peace, I'm choosing my happiness. I'm not going to compromise myself anymore. I'm done. Mthombeni would always say, namakhosikazi ami, to me you are equal, and I respect you ngokufana. Kodwa kunele kwathiwa sekufanele athathe omunye umuntu. Yashintsha indlela yokukhuluma. Akekho ozongitshela, uyedwa ozongitshela. Akekho engomchazela, uyedwa so ishintshe La ekhaya uyena uNdlunkulu. thina sidimothwe uSithini. Macele la ekhaya uyena uNdlunkulu. Ukushintshe kakhulu ukuthi uhambe uyoshaya ingcefe entombeni. uMakhumalo engangimbonile ingane ngaba sothandweni naye. Akuyena lo esimbona. Uma ngwabe noMakhumalo bayazwana, bayakhuluma futhi indaba zabo ezingekona lo muzi. Ngelinye ilanga ngithe ngihlele phezulu ifoni eyichargeile uMangwabe yathi gqa imessage iphuma kuMakhumalo. Nga-realize uMakhumalo la ayebiza khona mina nge-narcissist, ebiza mina cabanga ke imagine ukuthi kusho ukuthi ngesikhathi ngimlwela uMakhumalo akangibonanga ukuthi ngiyi-narcissist. Manje mase ngisho into ephambana naye usethi ngiyi-narcissist, akangibizi nange-narcissist ukuthi ngiyikho. uMakhumalo ucabanga ukuthi isithembu senzeke ngokufika kwakhe noMangwabe. Shobana ngithi into esiyibangayo i-position angangakusho lokho, kodwa mina ngiyakubona ukuthi yena uMashobana omkhulu owumamkhulu wale ekhaya. Hey, kodwa unamanga wokuthi ulwela i-position ngiyafisa ukutshela kanjalo. Iyona into engingayithandi that you tend to do. Angiyithandi. Ilwa nomuntu ngento eniyibangayo. Musa ukumpainta bad as if manje uyingobelela i-position. Ibhlukwe leli lami ngilikhumule ngininike wena ungilingisele ngikuzi. Because mina funeka ngibe yintombazana. Bona abantu amadoda. Mina ngalazi iphoyinti elifuna ukwenziwa uMthombeni ngalento yokuhlezi efuna ngikhulume ngendaba yokuba independent kwami. Now lento ingitshela ukuthi kusho ukuthi uMakhumalo uthi kumina ngiyabonga ngeplate lamasini. Umevala umnyango engivalele useyindoda nomfazi yena kulabanye abantu, but it's fine. Labo bantu siyobona ukuthi bayomsiza ufuna usizo. Everything that I'm becoming is through my sweat and blood. You were very young ngesathi ngifike empilweni. Do you still love Mthombeni? What is love? Kukhona ukuthi ngicabanga ukuthi uMakhumalo uyangithanda noma akangithandi, because izenzo zakhe zikhombisa ukungangithandi. Okusempeleni uMakhumalo mangikhuluma naye nje into eqondile uvela athi wangihlukumeza kangaka, kusho ukuthi akwazi ungithanda. Lawo mazwi lawa ayinkinga because enza ngingazi manje noma uyangithanda noma akangithandi. Namhlanje ngizohlangana nodadewabo kaMakhumalo uSamkeli ngesizathu sokuthi ziningi izinto mina noMakhumalo esingaboni ngasolinye kusona. uSamkeli njengoba ngihlale ngikhuluma naye ngihlale ngimuza ukuthi ungasohlangothini laMakhumalo. So njengoba eze lana mhlawumbe uzongizwa u10%, 90% uzongitshela ukuthi umuzi fanele uphathe kanjani. I-concern yami was into eyenzeka ku-season 8
The last statement I think owasisho uhleli noThobile lesi sokufail. Wafika uThobile ngo-3 ekuseni ekhaya lapho. Crying. Angiqala ukumbona nje. Wafika nje ekhaya. She felt like you didn't protect her. She felt like disrespectile. You said kanje kuma diaries noThobile. Wathi wena phambi kwecamera, Makhumalo has failed ukwenza into engamlethela yona la kaMseleko. Yeah. Sakjaja sathi thina uqonda indaba yokuzala. So how did Thobile fail if you did not tell her the truth about you taking number 5 ngicela ungilinde? Akafailanga uThobile Mthombeni, ungadlali ngoThobile. And ufaila Mthombeni hleze ngikutshela ukuthi your choice of words are killing you. He said it, he is tired of waiting. Why am I not conceiving naturally? Kusho umuntu owazi ukuthi ngakhathwa ama-troops ngaleso sikhathi he was too excited ehambe bika ukuthi ukhulelisiwe. So ebona ukuthi I'm a waste of time. Wathi manje uzongitshela indaba yokuthi fanele ngenzeni ngabantu ngenzile iphutha mina ngibe ngitholile umuntu wami ozalayo. But neqiniso lokuthi uThobile it's not like akazali. uThobile unayo ingane yashona. uThobile ukhuleliwe several times Mthombeni. The last pregnancy ngicabanga ukuthi yaba u5 months. Siyabazi sonke ubuhlungu esabuzwa khona. Uma ngabe ngithi uMakhumalo kangisave, ngithe mase ngithatha umuntu endaweni wathi uMakhumalo ngeke ngisakusupport. So ukukhuluma kwami ngokuseva kokuhluleka ngikusho on those basis. Njengoba nginesithembu ngifuna abafazi kuphela, ngifuna abafazi nezingane. So esimweni njena sami noMakhumalo ngangizothatha i-decision ethi ayi Makhumalo ngoba sine challenge, ngoba mina nginazo izingane, sine challenge ekanje ngimlahla. Kodwa ngimlahlanga ngoba unkosikazi wami. Meaning uma ngikhuluma ngokwahluleka angikhulumi ngezingane ngoba ngadlula endabeni nezingane ukuthi izingane zikhona noma zikho. uMakhumalo unesiphiwo asitholayo ngingekho mina. Isona lesi siphiwo esisikhozele ekutheni uMakhumalo sibe nale challenges nayo. Njengoba ngisho ukuthi izingane nginazo uyena mina naye esine challenge. uMakhumalo ngitholile mina ukuthi she had a gift okwake omunye umuntu. Lo muntu wa refuse ukuyithatha leyo gift. I-gift yokuphilisa abantu. Wathi lo muntu ngeke ngiyithathe leyo gift. Iyothathwa uMakhumalo. Esho lo Makhumalo wami. Now ingena kanjani kaMseleko? I-gift ayifuni ujabule yona ingajabulile. So uma ngabe uMakhumalo engabaphilisa abantu engawenzi lo msebenzi, we will have lama problems esinawo. Kodwa mase fike lana koMakhumalo kwaMseleko, I have no control because lesi sibopho lamazwi akhulunywayo ngingekho mina ekhulunywa. Iwona la wasidalela inkinga la. Kodwa mina ngoba ngumkhwenyana kaKhumalo angifunanga ukuyikhuluma lona. Into enza ngiyikhulume ukuthi bazoze bablame abantu bami abangizalayo, and lonto angiyithandi. Kade ngiyibekezelele kakhulu kube sengathi ithini esicontribute ekutheni umuntu kungenzeka u1 kungenzeka u2. uMakhumalo unamandla amaningi. Amandla nawo awakhe okuzalwa kodwa amaningi watholela kaMseleko. Mhla wasibona sithandana okwazi ukuthi uyena. Mhla wasibona singathandani okwazi ukuthi uyena. Kusho ukuthi ngesikhathi uMakhumalo ebambile ezicabangela yena, umuzi kaFlo uyafa, umuzi kaJoyce uyafa. Yabona? Kusho ukuthi ngesikhathi yena ecabanga ukuthi fanele ngibambe isikhathi eside, but sinomuzi esiyobuyela kuwona ngelinye ilanga. Sophie. NgokukaMthombeni ukuthi unomuntu afuna ukumboneka eMzumbe kuphela, o specific. Noma ngaya bani ahlale bani eMzumbe, ohlezi ufile uMzumbe for as long as lo muntu enamregada njengomuntu ozovusa umuzi wakhe. Engekho emagceke nasemzini. I don't have any regrets. Antoni ngishilo nengizenzile. I'm always intentional. We are definitely not on the same page because usakholelwa kakholelwa kukona nami ngikholelwa kukona asivumelani. What changed was the song Abahamba so Sala sing. This project has been one of the things that kept me going. Even ngizizwa ngathi moya wami uphansi, that having le project le kungenza ngikuzeleke every day ukuthi vuka sis. Decision yami, mali yami. You know what? I'm very happy and uMakhumalo la ekhaya kaMseleko ave balekile uyinjini zoyake kaMakhumalo. Ngixolisele
yonke into. 1 ukuthi ngiganiwe, number 2 ukuthi ngamtsheli. Bese ngiphinde ngiyamchazela uMakhumalo ukuthi angizuqhubeka njengamanje nokuganwa until mina noMakhumalo sihambisana.